Igama lami ngu-Amatula, sizokwenza ama-multi-step inequalities. Masenze izibalo ezimbalwa ezihambisana nalezi esizenzile kulewa eminye imboniso. Masithi lana sino 4x omhlanganise no-3 omncane kuno-negative 1. Masisusa ngo-3 ngapha nangapha sizosala no-4x. Sifuna ukusala nalo 4x ngapha. Manje sizosusa ngo-3 ngapha nangapha. Uphawu aluguquki, siyasusa, asidivide lana, siyasusa. Manje lana bazosusana, kusale u-4x bese uphawu lwethu lunjalo aluguquki ngoba besisusa singaphindaphindi noma singadivide. Bese-ke ngapha kuzosala u-negative 4. Manje masidivide nhlanga zombili sisebenzisa inani eli-positive, akuguquki uphawu. Masidivide nhlanga zombili aluguquki uphawu. Manje lana esifuna ukukwenza ukusala ngo-x, sizodivide ngo-4 nhlanga zombili. Ngapha-ke kucacile ukuthi sizosala no-x wethu. Khumbula uphawu aluguqukanga ngoba sisebenzise inani eli-positive. Sizosala ngo-x bese ngapha sisale no-negative 1 ngoba u-negative 4 uma umdivide ngo-4 usala no-negative 1. Manje-ke noma le pendulo ungayibhala ku-interval notation, izoba kanjena, izobukeka injena yona. Sifaka le bracket leliya ngoba u-negative 1 asimfaki. Okay, masenze sinzinyana lana sizothi 5x mkhulu kuno-8x umhlanganise no-27. Asisuse u-x oyedwa ngapha esandleni sokunxele. Masidivide ngo-8x ngapha nangapha ukuze sizosusa u-x oyedwa. Sidivide ngo-8x lana, impendulo yakhona izosinikeza 5 bese nophawu lwethu. Bese ngale u-8x no-8x basusene, labo basusene. Bese ngale uma sithola impendulo yakhona sizobeka u-27 njengoba enjalo. 27 sombeka njengoba enjalo. Bese lana ukhumbule ukuthi uma usebenzisa inani eli-negative, mangabe uyadivide noma uyaphindaphinda, uphawu luyashintsha uma usebenzisa inani eli-negative. Manje-ke lana sizosala no-3. Sifuna ukusala no-x, sizosebenzisa u-negative 3 ngapha nangapha. Lokho kuchaza ukuthi uphawu lwethu lolu inequality selizoguquka, ngeke lisathi kukhulu kepha selizothi kuncane ngoba si-divide ngenani eli-negative okungu-negative 3. Ngakho-ke lokhu kuchaza ukuthi uphawu lwethu leli lwe-inequality seliguqukile, ngeke lisaba ngaphezu kodwa lizothi kuncane njengoba sibona lana sesiliguqulile. Manje-ke ngapha esandleni sokunxele labo negative 3 bazosusana, sisale no-x lo esimfunayo. Ngakho-ke sizosala no-x wethu nophawu lwethu luguqukile. Bese ngapha u-27 uma umdivide ngo-negative 3 uzokunikeza u-negative 9. Uzokunika u-negative 9 kanjena. Masikubhala nge-interval notation naloku kuzobukeka kunjena.
lokhu kuchaza ukuthi asimfaki u-negative 9 ngoba kushiwo ukuthi ulingana. Manje lokhu singakudweba lana emgqeni weyinombolo ukuze ubone lento esiyishoyo. Sifake u9 no8 kanjena. Sifaka indilinga evulekile ngoba akushiwongo ukuthi mncane noma ulingana. Manje sifaka indilinga evulekile kuchaza ukuthi asimfaki u-negative 9. Masenze esingcono ke isibalo. Masithi sino 8x lana, sibhale lana. Sithi sino 8x umsusa ngo5 ozophindwa ngo4x ohlanganiswe no1 mkhulu noma ulingana no1 no-negative 1 ohlanganiswe no2 ophindwa ngo4x osuswe ngo3. Lokhu kungabukeka kunzinyana kodwa uzobona masenza ngakunye ukuthi akukho nzima. Lana sizoqala ngo8 athi sisombulule lokhu. Qala so to 8x mawuthi u-negative 5 uma umphinda ngo4 loyana uzokunikeza u-negative 20 bese u-negative 5 naye ke umphinda ngo1 uzokunikeza u5 nophawu lwethu lolu no-negative 1 wethu uhlanganise no2 uma umphinda ngo4x uzokunikeza u8x u2 uma umphinda ngo3 uzokunikeza u6. Uyabona ke manje sesiba ngcono. Manje ke sifuna ukususa, asifuna bo-x ababili lana, sifuna ukususa u-x oyedwa. Manje ke indlela esizoyenza lana sizosenza kanjena lesibalo lesi sizosusa la u8 osuse no20 uzosinikeza lo12 lona ngapha bese masenza ngalesandleni sokudla uzosinikeza u7 u-negative 1 uma umsusa no-negative 6 ukunikeza u7 bese nalo 8x lona usiqhubeka njalo. Uyabona ukuthi asisekho nzima njengoba bosibona. Asenze kanjena manje sesifuna ukususa lo 8x ongale sizodivide sizosusa ngo8x xolo sidivide siyasusa lokhu kuchaza ukuthi ngapha sizosala no20x susa ngo5 phawu lwethu aliguqukanga asidividanga asiphindaphindanga yingakho uphawu lungaguquki ungamangali lapho. Bese ngapha sizosala no-negative 7 ngoba u8x no8x lona bazosusana bobabili sisale no-negative 7 lo wethu esimfunayo. Bese ngapha ke sesibalula ke lesibalo. Indlela elula lana ukuthi sihlanganise ngo5 inhlanga zombili. Sihlanganise ngo5 inhlanga zombili sifake u5 ngapha nangapha lana kuzoba u20 negative 20x 5 no5 lana bayasusana nophawu lwethu olunjalo lungaguqukanga bese u-negative 7 uhlanganise no5 uzokunikeza u-negative 2. Manje ke lana esibalweni se-inequality ungavesane udivide ngo-negative 20 ngapha nangapha. Manje ukhumbule uma uzodivide ngo-negative 20 lokho kuchaza ukuthi i-inequality uphawu lwe-inequality soluyaguquka manje ngoba uyadivide noma uya-multiplya lizoguquka. Manje lana sizodivide ngo20 inhlanga zombili ukuthi sisale no-x ngapha esandleni sokunxele. Sizodivide ngo-negative 20 ngapha nangapha. Lo phawu asilubhali ngoba sifuna ukubonisa ukuthi sisebenzise inani eli-negative. Chaza ukuthi
uphawu lwethu luzoguquka, ngeke lusaba likhulu noma kulingana, kepha lizothi sekuncane noma kulingana. Lokhu kuguqulwe i-negative, inani eli-negative ngapha sosala no-x, ngapha u-negative 2 uzosinikeza u-1 over 10, uzosinikeza u-1 ongaphezu kuka-10. U-2 mawumdivida ngo-20 uyafana nalo. Manje lana i-interval notation yethu sizoyibhala kanjena, sizofaka leli bracket elikanjena ngoba siyamfaka u-1 over 10, siyamfaka u-1 ongaphezu kuka-10 ngoba kuthiwa mncane noma ulingana. Lokho kuchaza ukuthi uyangena, kuchaza ukuthi uyafakwa. Asikubone lokhu emgqeni wethu weyinombolo kanjena, sibone ukuthi singambekaphi. Angaba la, ya u-1 ongaphezu kuka-10 angaba la. Lokhu kuchaza ukuthi simfakile. Uma uzodwebela lana kuchaza ukuthi la uzofaka indilinga evalekile ngoba uyamfaka. Musuqeda udwebele zonke inombolo ezingaphansi kuka-1 ongaphezu kuka-10. Lokho-ke lena kuyabonisa impendulo yethu lesifuna. Ungakhohlwa ukuvakashela uClickMaths uthole ezinye izibonelo.